Sanmalani moleng yapshe tumelangi Sanmalani moleng yapshe tumelangi Sanibonani molweni abusheng timulang sanibingelela futhi sanamukela kwizinto zasembononke naphila niphile nje somukhuluma ukuthi subscribe sicona mo ucindezele kuzoba uqala nqa ukuthola amavideo mangabe siwaposta siyabonga bafowethu sibuyile futhi siphethe ezinye futhi eyishisayo nje la ngempela sikhuphuka nazo sithi ngempela ushile sevele waphendula into yenzekile ukuthi ngempela ungizwe uPaulile mayelana neqembu ushile sinendiya nokubuya kwalo nje la khona Paulile khona ungizwe wathi mayikhuluma ngokuthi bagcina bebhimba nokunye futhi ngaphezulu wakhuluma into eyiningi la khona balile khona ubafike bezombona emabhuqweni futhi ungabona ukuthi bethini ngempela udaba oludlule ebesilikhuluma izinto zenzeka kunayo link la phezulu uzothola futhi nakhona la ngaphansi kwi-description uthola ithuba lokuthi ubone ukuthi ngempela kade sithini nodaba lolonke nje naye clip kangizwe la ekhuluma khona into yenzekile ukuthi ngempela ke uShilisi ubese waphendula emva kokuthi imfezi emnyama ithe ngempela uShilisi akamthathe ngoba yona imfezi emnyama kube akake yaphendula bekuzoba ngempela inkinga ukuthi ungizwe ubezo ngakhulumi noma futhi bezokhala unyaka wonke la ibe khona njalo lapha ngempela imfezi emnyama isho lapha ukuthi kuzoba inkinga shudo semnikela ngaye kuShilisi lapha ukuthi akamthathe shudo uShilisi vele wamthatha ngempela ke ngoba sekuvele iclip la ngempela dumela khona nje ngempela ngomuntu lapho nangendlela thize ke futhi namanye amagama ngaphezulu amanye bese wagodla wathi ngempela uzongadedela ezinye izinto kodwa makuthinkente ngathi uzededela ngendlela kuzokala ngayo kodwa ke awuyilale naye clip yakho lapha ngempela uShilisi ewuthela ngempela kuyongizwe lapha emphendula emva kokuthi ekhulumile naku la ikhona Awu ubalo manje sesibangela umsindo la hawu lo mkhufe ungizwe wale nkadla emabhuqweni wona ngizwe uShilisi ke lo uthi uShilisi nendiya wenzeni kwenzakalani uhlangana apha nalokho wena safika mfana sizokubona impela emabhuqweni ugula ubanga nezibi ungangasho ukuthi awuphethwe ikhanda tshela abantu ukuthi awuphethwe ngoba ngizosuke ngikhulume wena ngizwe bani ungazodakwa la ngizwe ungazodakwa hawu safika la mfowethu wanyakaza wonke amakhampani ngo-2010 ingoma iyonke kuyisivungu sengoma asixabanisa amakhampani namavukana ekhona ngalo sikhathi leso agcwala izihlahla namanye asabhula ihawu lembuzi nawo abayingxenye yokuhlukanisa sibuyile fuseka ungazodakwa ngizwe ungazodakwa kusho mina ngoShilisi injalo ngempela lapha neclip yakhe uShilisi ekhuluma nje impela mawuthi yezwa ngempela futhi kuyavela ukuthi khona ngathi kuyafihlwa njengamanje noma ngakuvezi ngendlela okuthize athi ukugodlela ukuthi mayake kwathi nje nkente ngothwelelela kungabe yini ke leyo la ngempela vela khona sengathi uthi wawuphethwe yini mhlawumbe sizokubona emabhuqweni hayi inkulu indaba kodwa nawe kushula kuvo lwakho akushiye nawe uvo lwakho usho ucabanga nale clip yakhe ngempela lapha uShilisi la ebeya khona indaba noma ephendula khona lapha ngempela ungizwe emchulo emva kokuthi ade ekhulumile usho ucabanga ngale clip kanye futhi nalo daba lwabo nje lonke malana nokubaqhathile ungizwe kanye ngempela lapha noShilisi nendiya ushiye phansi comment section bese kuba thina nawe sidibana ngokuzayo